Phela sikwamukele uhlelo ezikaBhoqo World Studio. Namhlanje uyabona ngiphethe uKhokhovula, ngiphethe inkakha, ngiphethe isilwane sikaMhlola esithinta kakhulu uma ukhuluma ngamakhubalo. Sikubikele eqhaza lethu. Hey, asibingelele mfowethu, sibingelele nababukeli bonke bekwezikaBhoqo. Uhlelo ezikaBhoqo sifuna ukuthi sijule kakhulu ngalento ethi umbona kanjani umuntu othwele noma umuntu ophethe ugodo ophethe enzima uma umuntu osifana. Okay, mhlambe before siqale sichaze ukuthi umbona kanjani umuntu othwele. Kubalekile ukuthi siqale sichaze isithwalo ukuthi siyini. Mhlambe sichaze nama effectors so that soba nendlela elule ukuthi umuntu simchazele ukuthi umbona kanjani umuntu othwele. Ukuthwala bhuti kusuke kuyinhlanganisela yezinto zamakhubalo, kuhlangana amakhubalo, kuhlangane amafutha, kuhlangane amathambo. Mase kuhlangana izilwane ama spirits. Lento ihlangana ngenhloso yokuthi umuntu imenze a-achieve lento asuke efuna ukuyi-achieve. So kuyenzeka ke umuntu la khona kuthiwa khona indoda yakho ayikuphi imali ayinaki ikhona insebenze njalo wangena ebhavini leyo nto ilakhuza kodwa ke ibhavi lami libheda ngento eyodwa le ibuyisela izinto kumuntu oyithumele. So umuntu ongafuni ukuhetheka abantu abamhethana abamvalile angasondeli ngaqale nje ngifonela Liyashaya isithi. Liyashaya liyabuyisela. Nekhaya futhi ngiyalisebenza mina uma utholithe ekhaya izingane ayisebenzi, izingane ziyadakwa, izingane kuvalekile uyakhuluma uyanayi number bayibona nje umuntu uyakwazi ukufona sisebenza. Uyashaya isitha. Umuntu nje othi ubheka. Angithi mina igama lami ijoke yami kuthiwa ngohlula abathakathi isidlaliso sami. Lelo gama lazalwa imisebenzi akulona igama elavidelela designer. Abantu ababahamba mina babethakathiwe bafike babona abathakathi behluleka. Abanye abathakathi baya converse kufana noma thina sikucuphela igceke. Mina ngiyithatha yonke imali mengizocupha. Ngithatha nje imali yenkanyiso mekuthiwa ngicuphela igceke ngoba ngeke umuntu okuthakatha kuphela u7 days ungazange ajama egcekeni. Fana ngisho kuthiwa kutshontshwe inkomo kutshontshwane ngeke lowo muntu oyenza le nto angabuyi azosho. Ngiyagaranta lapho. Ngiyagaranta kufana noma kuthi umuntu ohambile mina ngiyagaranta awuyikhokhi imali uyafika ukhanyise ngikutshela kodwa ngifuna malini. Kodwa fanele ube nayo bese ngiyakunikeza ngikubuza ukuthi uma sikala 3 hours uneshow yena uthi unayo leyo mali. Cause mina ngizokunikeza into kuzophela 3 hours ekufonele lo muntu ongasafoni. Wena ke singaxabani ke mase ngiyenzile mina into yami. Kujule kakhulu. Ngoba kufana noma uthatha into yokuphila uhamba soyibona mina yenzani. Akuthathi isikhathi eside. Ngisho usakhona ngisho usuhambile uthi ukhokha vele ukhokhela nawe into oyibonile uthi ukhokheleni ikhuluma nawe lento icommunicator nawe lento kuya ngesigaba kodwa usukusithathile. Mina ngikhuluma into okuthiwa iyosebenza usekhaya linda 7 days hayi sifundi leyo nto. Fana umuntu olokethi iqhuma uphalaze kodwa ngifuna imali ungiqhumisa ngiphalaze kwani uthi ngihanjelwe indoda ngigqume ngiphalaze ngiyenzeni ngigqume ngiphalaze ngichathe. Ngifuna mina into kunabantu abakhathele manje lokho kudlalwa ngabo lobezawula abafuna bona into ezobasebenzela ibe empowerish. Umuntu osuke ekhuluma kanjalo uyena umuntu esikhuluma ngayo. Usebenza ngento yamanje, ngento eqondile, ngento eclean. Njoba ngisho nje nawe uba ufakazi. Usukukhona usungakuhamba. Uma ukuthi wena ufuna into ekhasini uzofika ukhanyise lapha emakhosini sambe siye ekhasino nawe. Uma ubona ukuthi uyawena mase uyayikhokhela imali engiyishoyo. Hayi ukuthi into ekuthiwa iyosebenza after 3 days. 3 days kanjani uzongibuza ungithini ngingasekho. Uzongibuza ungithini ngingasekho. Welcupha nithuna. Welcupha nini? Hayi ukuthakatha lokho kodwa ke phela umuntu umexoxa. Phethe imali enough ukuthi manje izinto zokuthatha zibuye bad njoba ngisebenza ngenhlanhla zibuye ungakwazi ukuthinta izinto zenhlanhla meke wayithinta fa ube nezinsuku kufana noma umuntu ugcile kakhulu lento yenhlanhla ugcile lento yemali. Leyo ngiyayigaranta hayi nokuthi ngigxilile lapho ngiyagaranta ngisho umuntu kuthiwa asaphumeleli kufana nendoda ethi yona ithandeki emsebenzini isikhundla usitholi uyabona nje into ekuhlangene nokuthi uye phambili nento ehlangene nemali ngisho umuntu mina othi hayi imali kade ngayigcina nje
ngisayazi uyafika nje uthatha ibhavu uyabona khona izinto ezisimple kube khona umuntu othi ngiserious ke mina ngikhathele into yokuhlupheka uyabona manje ngidinga into engizophila nayo kodwa kube khona abanye abayithatha izinto othola ukuthi ayisebenzi kubona uthola kulona iphutha la dokotela mhlambe khona umgomo ongawuzange ukuzwe kahle mhlambe udokotela khona into angayicheckanga kuwe ngoba abanye odokotela ukukhuluma iqiniso abanaso isiphiwo sokucheck umuntu bayakwazi ukulapha kodwa abanaso isiphiwo sokucheck umuntu akuvamisile ukuthi umuntu abe nesiphiwo sokulapha nesokucheck uyabona nje mina isiphiwo sokulapha izifo anginaso kodwa isiphiwo sokuvula inhlanhla nginaso awutatazeli futhi mangabe usebenza umuntu angifuni umuntu ojahile angifuni umuntu ojahile kodwa ngifuna umuntu oserious osekhathele ukuhlupheka odinga imali akasondele nje nayi namba kulula kakhulu khehla soke siphinde sibuye ngoba ngathi zinoju siphinde siqhamuke nanolwazi nje mhlambe mekhona umuntu oyinyanga ofisa ukuba nolwazi anginamona mhlambe une client uyabona uyalisiza kodwa ayikhanye kahle ungangifonela ungitshela ukuthi uyinyanga uchaze mhlambe ukuthi kulinikeni mhlambe ngikuedele uzobe phela ke nawe kusuthi phohlo ngoba sivele soyiqaqa izinto zalowo muntu awukho umona siyathobeka kakhulu siyathobeka kahle